Thokozani bogogo nomkhulisikalo sendoda lesi ugogo Bathini Mbatha. I-topic yanamhlanje ithi gogo senguzame konke. Gogo bengisonto. Ngaliyeka isonto gogo. Ngoba lingangisizi ngalutho. Ngihlupheka ngenzani ngimisele esontweni. Ayikho iposition yasesontweni engakaze ngibe nayo ngaphandle ukuthi ngibe umfundisi. Ngaliyeka isonto gogo lingangisebenzeli. Ngawashintsha amasonto angangisebenzeli gogo. Gogo ayikho inyanga nomelaphi wendabuko engakaze ngimhambe. Isanusi, umthandazi, umthakathi, inyanga, isangoma, ngihambe kuzo izonke indawo. Kwesinye isikhathi ngaze ngabona ngase nguthathekile manje ngcono ukuthi ngikwazi ukugxila emuntwini oyedwa. Ngixhile kumuntu ungasizakala. Gogo ngizamile. Salukwazi sendoda sengizamile. Angisazi manje na ukuthi kufanele ngenze njani. Senguzame konke. Wena melaphi wendabuko, wena mfundisi, wena sonto, wena siguqo, wena zayoni, wena gogo senguzame konke. Futhi yonke into engiyenzayo gogo ngifika ngiyimisele kuyona, nginikele ngakho konke enginakho kuwona. Kodwa kuyafana gogo. Impilo yami the more ngizama impilo yami ishona phansi, the more ngizama impilo yami ishona phansi. Kuchazani lokho gogo? Simple. Lokho kusuke kuchaza ukuthi yes usukuzame konke lokho chazayo akukusebenzeli. Mangizothi wena usukuzame konke kodwa kushoda ukuthi uze kumina babe ngiyakhohlisa. Ngoba mawuthi usukuzame konke uchaza ukuthi usuyile abantwini ngempela baba recommendayo and everything. Even on YouTube gogo angazi ukuthi wena ngixhile kanjani ukuthi ngize ngibuka ama videos wakho and everything. Sengizame konke. Mhlambe kwesinye isikhathi usubuya nala ekhaya. But still into zakho azami kahle. It means wena udinga ukuzelapha. It means abakini amandla okusizakala bawebeke kuwena. That's what it means. It means ufuna wena ukuthi utshenwe indlela yokuphahlela ukuzelapha, so that abantu bakini bekutshene wena direct ukuthi yini abayidingayo kuwena. Yes ungasho ukuthi gogo nakho kuphahla lokho senguzamile kuthiwa ngenzeni. Mhlambe wawuphahlela indaba yokuthi umuntu athi hambe uphahlela umsebenzi uphahlela wenza kanje. Mina ngithi ufanele ukuthi utshenwe indlela yokuthi uphahla kanjani uma uphahlela ukuthi ukwazi ukuzelapha noma ukuzisiza wena. Bakhona abodokotela abanesiphiwo sokuthi bayisize bona. Iyona ke into osuke uyiphahlela ke lapho ukuthi gogo ngifuna manje ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole isolution, then fanele ukuthi ukwazi ukuphahla ukuthi abantu bekwazi uphahlela ukuthi wena ukwazi ukuyisiza wena, hayi ukuthi abantu basize wena. Gogo, how do I do that? Leyo ngicela ukuthi uthole ithuba lokuthi ungivakashele. Wenze i-appointment ku 0828334063 0828334063. Ngicela ukuthi uthole wenze ithuba ukuthi wena uzizele, wenze appointment ufike ngikuchazele ukuthi kwenziwa kanjani lokho. Iyona into ezokusiza leyo. Because the reason I don't want to say it here, idinga ukuhlolelwa ukuthi eyakhe indlela kufanele ukuthi uyenze kanjani. Is not one size fit all. Akufani nekunye ukuphahla okugeneral esijwayele ukukhuluma ngakho. Kuthi ukujula lokho ukuthi wazi wena ukuthi right gogo I want to do this, you know. But ngenza njani? It's not something nami engayicabanga njena over my head ukuthi
hamuthetha ikhandlela elinjeni nje wenza kazi cha kodwa ikhona indlela eyistandard engisebenzisayo but kunama adds on depending ukuthi ungene hobani abantu bakini ba in demanding kanjani kunama adds on. It's not a cheap exercise and it's not an expensive exercise, but it's an exercise that you need, that you require uma ususe esigabeni sokuthi gogo ngenze njani. I will help you. Salwa sendoda Gogo Bathini Mbatha Mkhuphulangwenya Village madoda ngani zakwethu, let's be careful, let's pay attention. Issue ye corona, it's a serious matter that needs all of us in the world ukuthi sibambisane ngani zakwethu. It's not an issue kahulumeni eyedwa, sonke asibambisaneni guys to fight this. Maluchu.